Ngiyabingelela kuyisabatha. Ngicele amazwi komdala wensuku kuba ngikwazi ukuphila mina. Ngikhulume nenhliziyo yami ngoba inhliziyo iyona elahla umuntu. Iyona elawula umuntu, eyenza umuntu enze izinto eziphambanayo noNkulunkulu. Ngiyacela-ke uNkulunkulu kuleli sabatha ukuba ngizikhokhele mina, ngoba mubi umuntu owazi ukuthi abantu abangalungile azikhohlwe yena. Ngizoke ngixoxe umzekelo noma umzekeliso wemfene. Ngelinye ilanga umlungu thizeni owayefuyile eneyimfene zakhe zilishumi, wathi ezothatha uhambo elibhekise eNgilandi. Wayesecabanga ukuthi ngizokwenza njani ngey'lwane zami, ubani ozongigadela zona. Wathi mebheka, ngoba uhambo lase lumjahe kakhulu, wayesethi cha ngibheke kuzo zona ley'lwane esingathi sihlakaniphile sinezinye. Wayeseqoka enye imfene, uthi kuyo-ke wena uzongigadela laba, yothi ekuseni ubabale noma nizibale, njengoba nilishumi nje ngifuna ukubuya nilishumi. Wena uyonibala-ke njalo ekuseni nantambama, ekuseni nantambama uyoqinisekisa ukuthi niphelele. Ngempela walithatha uhambo lomlungu, walibhekisa ezweni laseNgilandi ezohlala iy'nsuku eziyisihlanu. Yaqala yawenza umsebenzi lebekwe njengendoni imfene, kodwa iy'nsuku zathi zihamba yonda yazaca. Wabuya umlungu, into yokuqala yamkhanga, wathi meyibuka wathi hawu, wehla kangaka emzimbeni ngoba ukudla kukhona yonke into kulungile, kwenze njani? Wathi eyi basi wami, nginenkinga. Uma ngibala la isibalo sihlangani, isibalo wawusishilo, wawuthe yishumi, kodwa manje isibalo asihlangani ishumi. Wathi uthola bani? Uthi yena hayi ngithola u-9. Wabe sethi uba sekulungile, hamba uye khona lapho nihlala khona ngiyeza. Wafike wabala ubasi. Uma ebala, hawu, lezi imfene nje ziphelele. Usho kanjani lo ukuthi aziphelele? Ngoba phela balishumi baphelele. Kanti inkinga eyayisidibene nale mfene yayingasazibali yona. Yiko-ke ngithi ngicela ukuthi uma ngikhuluma ngikhulume nami, ngoba ngamhlazana uNkulunkulu edala umuntu, nomubi wakha ikhophi yakhe. Uma ngithi-ke wakha ikhophi yakhe, ngichaza ukuthi umuntu nomuntu unewele lakhe. Ilona leli athi uNkulunkulu eshumeza ukulunga, lona libe lifuna ukwenza ukungalungi. Omubi-ke owenza yonke leyo nto, ngoba ngamhlazana uNkulunkulu ezuza thina esenza sibe ngamaNazaretha, wasithatha komubi, ngoba nomubi wefuna ukuthi sibe ngabani. Okusho ukuthi-ke njengoba asiphuca yena impi ayiphelile,
kusazoliwa kakhulu sifuneka. Yiko-ke kubalulekile ukuthi njalo ngamasabatha siyesabathini, njalo ngey'khathi zokuthandaza sikwazi ukuthi sithandaze, ngoba lokho kuzosisiza ukuthi adede eduze kwethu. Ngiyacela-ke uNkulunkulu angivumele ngiqale kule ncwadi ekhuluma nami ekaHezekiya wesithathu evesini le-12. Fundeka kanje: nxa ngisho komubi ukuthi wokufa ngokufa, kodwa awumyalanga, awukhulumanga ukuyala omubi asuke endleleni embi yakhe aze aphile, lo mubi uyakufa ekuphambekeni kwakhe, epha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakhe. Kanti wena uma umyalile omubi kodwa kangaphenduki kukho okubi bakhe nakuyo indlela embi yakhe, yena uyakufa ekuphambekeni kwakhe, kepha wena usindisile umphefumulo wakho. Nalapho olungileyo ebuya kukho ukulunga kwakhe enze okubi, xa ngibekile isikhumiso phambi kwakhe, uyakufa yena ngokuba wena awumyalanga, wofa esonweni sakhe, futhi okulungileyo kwakhe akwenzileyo akukhunjuki, kepha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakhe. Le ncwadi-ke ikhuluma nami kuba mangikhuzwa angivumi ukulunga noma ngilungise. AmaNazaretha amahle engathi singangamdumazi uNkulunkulu wethu, engathi singangamhlubuki uNkulunkulu wethu. Kukaningi-ke ukuhlubuka uNkulunkulu, awumhlubuki ngokuthi ushiye ibandla noma ugcine ungasawugqoki umNazaretha. Ukwenza nje intando yakho, uphambane kakhulu nezinto azimisile uShembe ukuba sizenze, kuhlubuka lokho. Ngiyeke ngizeluleke ukuthi angilesabe ihlazo. Xoxa nje indatshana encane mhlawumbe ezokusiza ngomunye unyaka ngeqiwa uthando lentokazi thizeni. Lentokazi malingeqa uthando layo, kwakukuphambana noNkulunkulu, kwakukuhlubuka ngoba kwakuyintombi eyayingekho kuloku kukholwa, futhi ngenza into engavumelekile ukuqonda. Ngavaleka amehlo-ke ngayenza lentando yami, kwaqhamuka umphumela, yakhulela intokazi. Mayisikhuleliwe intokazi, ngaziceba kumshumayeli wayesengigweba, wathi mntanami uzohlala ngaphandle, uyoze uhambe uyogeza umuzi wendoda, mese uyayilobola lengane yomuntu. Umkakho lo uShembe sekubhale ukuthi umkakho ngoba umbathe naye, umuntu ombathe naye uNkulunkulu kubhala ukuthi umkakho lo. Iloboleke lengane sekumkakho manje. Awusezongena uhlangane nabantwana abayingcwele abangazonile ngoba usuzonile. Hlala lapha ngaphandle, iy'nkonzo uzozibamba khona lapha ngaphandle. Engayibamba kubuhlungu kunjalo, ngahlala. Ngonyaka wesi-7 ngahambisa abazali
ebuhleni kuSeptember. Afike sekusagqokwe esangweni, ngiyaphambanisa. Uqale kwawu-23. Uma kuwu-23 inkonzo inikwa abefundisi, yanikwa abavangeli. Uthi-ke omunye umvangeli, bantwana benkosi, umthetho omdala wala ekhaya uthi uma uyinsizwa usolekile ethempelini ukuhulwa. Mangisho ukusoleka ukuthi khona isico naso esingakuvumela uhlangana namaNazaretha. Wawungavumelekile ukuthi ungene emzini kaNkulunkulu. Wawuthi mangabuza esontweni ebuhleni noma ngabe seJudiya noma ngabe kuphi kule mizi kaNkulunkulu, ufike uphele esangweni uphathise lokho ufuna ukuphathisa. Uma ufuna ukusonta usonte esangweni. Uyikhuluma ku-23. Ngaphuma ngayilalela ngoba nami ngangomunye ayekhuluma ngayo. Ngase ngithi cha, nami ngeke ngiseze ebuhleni, ngeke ngisaye eJudiya. Makuthi ngiyaya ngophele esangweni. Nempela kwathi kuSeptember siye ebuhleni nabazali. Ngafika ngaphela esangweni. Bangena bona bayosonta ngabalimi. Ngase kuqhamuka umntwana wangaphakathi wacela idrink njengokujwayelekile, samnikeza idrink. Wayesedlula. Inkonzo iphakathi ngihlele esangweni, wayesephinde ebuya ufica naba abanye bazocela idrink. Uzocela idrink kubona abantu ababesangena ngaphakathi edrink. Ungifica ngisela ngihleli phansi, uyabuza ukuthi hawu ndoda, ngikaze ngikubone la. Ngithi mina hayi Hlanzi-ke wangibona, uthi awungeni ngani uyosonta? Ngithi Hlanzi, kwathiwa umuntu osolekile ethempelini akavumelekile ukungena emzini kaNkulunkulu. Hey, weza kumina wakhipha isandla wangixhawula wathi hawu umuntu kaNkulunkulu ngiyabonga. Umkhokhelo kuwe mkhulu kakhulu. Ngiyacela uShembe mkhulise. Mkhulu kakhulu lo mkhokhelo kuwe. La ngaphakathi inqwaba abantu. Khona ngisho abayemgidini benamadwayitwaya ngaphezulu kwalawo nawo. Ngicela umkhokhelo kuNkulunkulu amkhulise. Hawu, ngajabula ukuthi awani lento engiyizwile engiyenzayo inkulu. Kulowo nyaka ngithe ngilele ngabona kubanjwa inkonzo ethempelini elisezansi, kodwa ingaphandle nenkosi ihleli ngaphandle. Yaphela inkonzo, kodwa abantu engababona laphana kwakungebona abantu abadala. Isikhathi esiningi kwakontanga yami nangaphezudlwana nangaphansi ababegcwele kuleya nkonzo. Yathi mayivalwa inkonzo kwase kuvulwa ithuba lokuyonikela njengoba sijwayele ukuthi siyonikela enkosini. Kodwa engaqaphela le nto engangiyibona, inkosi lapha enyameni sijaha kakhulu ukuthi sibangisane kuya kuyona. Ngalela langa yayingabanga inkosi. Wawubheka uthi akuyo omunye ungafuni ukuya wena. Saphushana kasihamba wena nomunye ahamba wena ngaze ngayo. Intethelelo ngale ithina ngala. Kathi mangifika phambi kwayo yathi inkosi, uyenzeleni lento yenzile? Yangasho ukuthi yini lengiyenzile. Ngathi lathe lami, baba ngiyaxolisa, ngicela ungithethelele. Ngeke ngiphinde. Yathi okwesibili ngithi uyenzeleni lento yenzile? Ngathi baba ngicela ungithethelele, ngeke ngiphinde. Yathi okwesithathu ngithi uyenzeleni into yenzile? Ngase ngithi baba ngicela ungithethelele, ngeke ngiphinde ngiqonye. Emqondweni wami kwafika ukuthi inkosi ingithethisela ukuthi ngiqonye, hayi ingithethisele okunye. Kodwa ngathi mangisho lelo gama ngathi baba ngeke ngiphinde ngiqonye, ngicela ungithethelele. Yathi inkosi kubusisa ungaphindi uqonywe, yezwa? Awu ngaphaphama ubo. Kulowo nyaka olandelayo ka-8 yavuma le ntokazi engangiyizalisile ukuthi sihlanganise.
sahlanganiswa ngase ngibuyele sonke. Lento ikhomba ukuthi ungahlakanipha ungene ethempelini, ungene emgidini wenze yonke into. Futhi ube nemali ukuthi mangabe wona ingane yomuntu uthatha imali kube iyona ekudonsela isigwebo imali. Mina isigwebo uShembe wangikhombisa ukuthi umuntu ufanele ayidonsele isigwebo sakhe. Ngalela langa ngibona inkosi yenza inkonzo ngaphandle, yayenza inkonzo nabantu abahlala ngaphandle. Ngeke ngikudabukeleke wena mawunemali kuyiyona imali ekwenzela zonke izinto. Unede wone ugijime uyohlawula ngoba unemali. Mina wangivezela uNkulunkulu ukuthi umuntu uyasidonsa isigwebo sakhe. Futhi kunesikhathi la enza khona inkonzo nabantu abasuke beboshiwe sebethethelele. Okunye ke engingakubeka nje okungase kusenza siqhelelane naloNkulunkulu esithi siyamthanda, ake sehlukanise bantwana benkosi. uShembe uthe mefika kulomhlaba wasitshela izinto azithandayo, wasitshela izinto angazithandi. uShembe wayesonta ngesonto, kodwa ngokuhamba kwesikhathi washintsha, wathatha leli sabatha wasifundisa nathi nokhokho bethu ukuthi kahle kahle usuku lokukhonza uNkulunkulu lo. Njengoba uShembe wayesonta ngesonto, kwakuhlatshelelwa ingoma zakhona zamaweseli, zama-faith mission, zeyinkonzo lezi eziningi ezihlukene ezayihlatshelelwa la. Uthema ephuma, wayesephuma waphelela, akukho kwakhona kuthatha nathi kumele sibuye sikwenze. Pho manje sase sibulala inkonzo kaJehova bangcwele. Saqala phansi manje saphindela entweni uNkulunkulu abese sikhiphile kuyo. Lezi ingoma esezibuye kangaka esontweni, ngabe uShembe usephinde waqala phansi wathi asibuyele kuzo. Akusaculwa ingoma zesonto manje emathempelini. Angazi mhlawumbe lento siyithathaphi. Ngizocela ukuqale ngifunda incwadi mhlambe ekuyiyona ezosilawula phambi ukuthi ngiqhubekele emthethweni wakhe uNkulunkulu. Asimisele wona ngencwadi yemithetho yakhe. Ngifuna ukuzwa ukuthi izothini. Ngoba la kukhona abantu abahlakaniphe kakhulu abanolimi. Ngoba abanye uNkulunkulu mayekhuluma baye bamdelele nje ngokuthi bangamnaki. Kanti yimbi leyo. Incwadi kaPetro wesibili ithi lencwadi, kepha ebantwini kwakukhona abaprofeti bamanga, njengokuba kuyoba khona phakathi kwenu. Ikhuluma ngesikhathi esiphambili lencwadi iphinde ikhulume isikhathi samanje. Ithi kuyoba khona abafundisi bamanga, abantu abayofundisa amanga, abaza kungenisa izehlukaniso ezichithayo phakathi kwenkosi eyabathengayo. La sifundiswa abantu abahlakaniphile ukuthi la esontweni usungenza noma yini. Leli sonto lahlushekelo kodwa sekunabantu abasifundisayo nje abahlakaniphile. Ile ncwadi abaningi bayokubalandela amanyala abo. Indlela yeqiniso iyakuthukwa ngabo. Namhlanje indlela yeqiniso kaShembe mawuthi ukhuluma ukuthi uShembe wathi kuleli bandla asingahlatshelelwe ezinye ingoma emathempelini, akungenziwa okunye, sihlabelela ingoma asifundisa zona, ugcina umuntu omubi. Ithi ke ngokufisa imali bayakuniphathisa kwempahla ngamazwi obuqili. Ngizojomba ke ngiye kuverse 21. Ithi ngokuba kwakulungile kubona ukungayazi indlela yokulunga,
kunokubuya emyalweni ongcwele abawufundiswayo lapho sebeyazi indlela, kepha kubehlele njengokulinganisa okuqinisela ukuthi inja ibuyele emhlanzweni wayo nengulube ehlazweni ibuyele ekubukuzeleni kodaka. Sikhishiwe odakeni, thina sibuyela khona. Siphethwe abantu abahlakaniphile kakhulu, basibambe ngamazwi obuqili, bathi uma kuhlabelela lezi ingoma zangaphandle abantu bayashesha ukusondela. Kambe uShembe ikhona yini into ayenza ngoba ethi uncenga abantu ukuthi beze esontweni? Sathi thina umnikazi webandla engazange athi cha, ngoba namhlanje abantu abafuni ukusondela kuleli bandla, okungcona ngiqedise umthetho. Nekhumbula ingoma ka-219. Ithi ingoma ka-219 beselizwile wababamkhulu sehlulwa ukulenza. Thambisa izwi lakho, kodwa usubabamkhulu ngeke ngithambise namunye. Sase thina sithambise. Imbi lento ngoba ngisho nabakhombi bendlela ekufanele bakhombe indlela ibona abayichithayo. Sifundiswa yibo. Ngizocela ke ukuya ebhukwini lesefungo esiliphatha ku-23 noma esiliphatha ku-14 noma esiliphatha ku-25. Ngivule ephejini lesithathu lapho kufundeka khona kanje uverse 37. Kulobu Nazaretha ethempelini nasemikhosini yobuNazaretha noma yamaNazaretha akuhlatshelelwa amagama okungesiwo awenkonzo yobuNazaretha asesihlabelelweni samaNazaretha aqanjwa umprofethi uBhombela kanye nenkosi ilanga. Lawa ke esenigiya ngawo amaNazaretha, nithi lo mbhalo uyothini kunina? Ake ngifunde ke incwadi ngithe kaJohn 12 uverse 42. Lamazwi kade ngiwafunda manje iwona ayobopha umuntu. Lesihlabelele engikhulume ngaso u219 sithi lapha izinkulungwane ngezigidi ziboshiwe. Ziboshelweni ukwephula imithetho. Uma le inkulungwane ngezigidi ayekhuluma ngazo babamkhulu ungathatha uhlehle nje eMnazaretha uthi wena uhlehlile emuva. Zazi ikhona nikulungwane ngezigidi ngesikhathi saBhombela. Lesi yasihlabelelo sasiprofetha isikhathi samanje. Le inkulungwane ngezigidi wayekhuluma ngathi ngoba ubuNazaretha sesibuthatha njengeko malume nje, ngidlala noma kanjani ngenza ubi kanjani ngoba kuthiwa umshana. Ngicela ke silalele ke incwadi kaJohn 12 uverse 42. Kepha kabakholwa uye abaningi ezikhulwini, kodwa abamvumelanga ngenxa yabaFarisi funa abalahle. Bathanda ukudunyiswa abantu kunokudunyiswa uThixo. Abantu abaningi sebethandwa abantu, ubona noma kuthiwa kushawa uthando. Khona abantu abathi ngeke ngisukume usibanibane engakasukume, ngeke ngilishaye uthando, sebekhonza abantu abanti. Hayi ngeke uma sekusukuma ubani ngizosukuma. Khona abantu asebekhonzwa la esekuyibona sebedunyiswa. Udumo ke lubi nesibusiso uma singamsebenzela uShembe singamenzeli lutho size sosibusiso. uNkulunkulu angakubusisa ngokukwazi ukuhlabelela, kodwa lokho kuhlabelela makungamsizi ngalutho uShembe kuyize. Lokho kuhlabelela makudicelela phansi ibandla likaNkulunkulu ngoba kuthiwa wena uqombola kakhulu kuyize lokho kuhlabelela. Sibusise singenamsebenzi leso.
uJesu wamemeza wathi, okholwa yimi kakholwa yimi, ukholwa uye ongithumileyo. Ongibonayo ubona ongithumileyo. Ngizezweni ngiwukukhanya kube lowo okholwa yimi angahlali ebumnyameni. Ukukholwa uShembe-ke ngesihlale ebumnyameni, kodwa ukukholwa uShembe ukugcina imiyalo yakhe, akukona ukwenza yethu intando. Uma umuntu ezwa amazwi ami engakholwa, angimahluli mina. Angizange ukwahlula izwe, ngiyokusindisa izwe. Ongeyisayo engamkeli amazwi ami unomahlulayo. Izwi engilishilo ilona eliza kumahlula ngomhla wokuphela. Uthi-ke uNkulunkulu la, into eyosilahla kusiye, kodwa izwi alikhulumayo leli kade ngilifunda manje elithi lezi ihlabelelo endlini yokusonta nje azilokothwa. Ngiphinde ngiye encwadini yomthetho wakuleli bandla, ngithi kuzoba upage 104 mangenali iphutha. Kodwa isiza le ndaba ukuthi sikwazi ukuhlukanisa ukuthi yini ekufanele siyenze emzini kaNkulunkulu. Umthetho ovuselelwayo ithi awavunyelwe ukushawa amawayilense phakathi komuzi kaNkulunkulu, noma kuluhlobo luni lwento ebanga umsindo, akuphume phakathi komuzi kaNkulunkulu kubuyele eceleni. Uma uphethe ifoni esontweni, ulalela ivoice note, omunye athi ngoba i-ringtone yami iyinsimbi zesonto cha kumukelekile, lokho akuvumelekile. Usebenza njenge-wireless. Ngithi angikululeke nalokho ngoba siyakwenza. Ukhona umshini othatha izinkulumo, kudingeka uphathwe ngenhlonipho ngoba amazwi kaNkulunkulu lawo okukhulunywa ngawo kuthina maNazaretha. Uzwakala kabi uhamba ngebhasi noma isitimela uzwe izwi lenkosi liphezulu likhuluma esitimeleni ebhasini. Akusiyona indawo yokukhuluma ngendaba kaNkulunkulu endaweni enjalo. Kulokhu-ke wakubhala uNkulunkulu. Waphinde yena-ke wayesethi cha abantu abami hambani niyokhuluma nihlangabeza abantu ngoba mina sengibashumayele impama nenza indlela. Lezi ingoma zikaNkulunkulu ezigcina zikhala emabhasini, uthola umuntu eziphuzela ezibhemela, udlala iCD endaweni engafanele, udlala inkonzo endaweni engafanele, upakile eduze kwethaveni, ufaka istika samaNazaretha, uqhuma inkonzo kaShembe. Uthi uNkulunkulu ayivumelekile ukuthi izwakale ezindaweni ezinjalo. Kodwa ukushumayela inyanga yezulu yabakhipha abantu, yathambani manje niyoshumayela nihlangabeza abantu. Okushuthi leli izwi leli walilungisa yena uNkulunkulu ukuthi singakwenza lokho ngoba sisebenzela yena ngendlela ayibeke ngayo lapha encwadini. Kukhona okunye okwenzakalayo lapha eminyakeni okungekho emthethweni ukukholwa. Akuvunyelwe umuntu oyikholwa emthethweni ukuhlabelela amagama abantu bangaphandle abangakholwayo. Nakho imapha amagama esesiwahlabelela la esontweni njengoba ikhuza nje lencwadi ithi asivunyelwe. Ake sizazi indlela zomkhululi wethu bangcwele, simhloniphe uShembe. Ngiyathanda ukuthi lokhu sikwazi sikulandele futhi nami ngikulandele ngoba
La mazwi awakhuluma uShembe uthi iwona ayongibopha encwadini kaJohane 12 verse 42. Ngiyabonga.